Kusile bogogo, kusile bomkhulu, ngiyabulisa namhlanje uNdaba Izitha, usithule isikandaba, ilembele encema amalembe omkhalipha uzulu omnyama ondlela zimhlophe kaphunga nemageba. Ngiphinda ngiyabulisa kwabatawong bahlalele banamamithedla basibada semaru. Inkosazana yamanzi eza nemvula uNdaba Izitha, thokozani emakhaya. Ngizochubeka ngesihloko samakhosi. Ngiyazi ukuthi lapha the first video bengisho ukuthi there are two types of amakhosi. Amakhosi eza ngobunyanga namakhosi eza ngesimo sikamoya. So manje-ke amakhosi lawa eza ngesimo sikamoya mawasesimeni samanzi kuba ney'gaba ey'semanzini ezibuswa isimo samakhosi akamoya. Ayisho njengoba sazi ukuthi amanzi ajulile, kunamanzi esiphethu and nawo anabanikazi bawo, kunamanzi empophoma nawo anabanikazi bawo, kunamanzi esiziba, kunamanzi asolwandle, kunamanzi ohlanga, kunamanzi ohlanga, and then namanzi wemvula. Those are the different types of water. So now ngizokhuluma ngezigaba amakhosi atholakala esimeni samanzi. Lapha esimeni samanzi amakhosi esiwatholayo sithola indiki. Indiki most amakhehla indiki, and iy'lwane esinokuyithola ezilawula umndiki iy'lwane ezinokuba aggressive, so that uma ungaziphathanga kahle they fight, they may even kill. Indiki amakhehla bogogo, and iy'lwane zakhona esizitholayo zigade indiki emanzini most kuba ingwenya, ama-crocodiles, ama-pythons, yonke lento le abantu abahamba nendiki elisemanzini. Emanzini futhi sithola amandawo most izalukwazi ey'semanzini. Siphinde sithole amanono yingane ezaphuphuma ezahamba la emhlabeni isesemsulwa, but ezaphuphuma ezingakazalekanga kahle. Amanono lawo, let's say umntwana ashonela sesephakathi esiswini noma avele kodwa uthole ukuthi azange aphile isikhathi eside wahamba. Amanono lawo siwatholayo emanzini. Siphinde sithole namakhehla angazange agana ahlambulukile. Amakhehla angazange agana ahlambulukile ayawela phezu komnono, ayawubusa umnono phezu kwakho. Sithola abalozi emanzini, sithola amanguni emanzini, sithola amajaji, size sithole nonzunza emanzini. Okay, ngishilo ngathi sithola indiki, sithola amandawe, sithola amanono, sithole umlozi, sithole umnguni, sithole amajaji, sithole unzunza. So-ke ngizonaba futhi kancane. Indiki ngishilo ukuthi yile ngwenya esizithola emanzini, labantu bamanzi aba-aggressive abathanda ukuthi sometimes uma ungayenzi zona banokuthanda ukukulimaza. And then abalozi bahluke kabili. Kunabalozi okay, kunomlozi ohamba nezalukwazi, isithunywa. Kunomlozi obuswa yidlozi, kunomlozi obuswa yithunywa okuyizalukwazi, kunomlozi obuswa yidlozi okwamakhehla. Okay, laba ebezalukwazi, umlozi obuswa yithunya, normally unokubona izalukwazi emanzini zembathe izingubo ezimhlophe, iphika yonke lento leyo. Umlozi loyo obuswa izalukwazi. Lo umlozi obuswa yidlozi ubona isimo samabutho asemanzini, and lawo mabutho lawo ahambisana nawo amakhehla. And then futhi sibone ukuthi mase sichubeka kanjalo okay, abalozi labo, the signs ukuthi uzibone uwumuntu ohlushwa isimo somlozi. Abanye baze baphume kwa igazi, uthole indlebe zakho ziyableeda. Abanye uthole ukuthi uzwa isound engathi yensimbi edonsayo.
or uzwe isound yamanzi, amanzi nje kube ngathi imvula iyana or ayini or kurana amanzi phezu kwesimo sakho, or uzwe amakhwele endlebeni. Those are the signs ezokuthi usuke sohlushwa umlozi. But njengoba ngishilo ukuthi umlozi u-divided into two, kuhamba umlozi ohamba ney'thunya okuyizalukwazi, bese kuba nomlozi oyidlozi ohamba namabutho, and amabutho lawo aphethwe amakhehla. And then sesiyahamba-ke manje siya inono. Inono yile moya esithi usuke uhamba nenkosazana yamanzi. Inono yilo moya lo isuke sithi usuke uhamba nenkosazana yamanzi, kodwa nalo-ke inono lihlukene. Inono, ngiyabuyela ukuthi inono yingane ezahamba zingenacala, abantwana abaphuphuma, umnono loyo. Inono futhi kuphinde kuba ikhehla elidala elalikade linesithembu. Why ngithi ikhehla elidala elikade linesithembu? Ikhehla elikade linesithembu most of the time ikhehla elihlambulukile. Why ngisho kanjalo? Esithembini umuntu wesimame makasey'nsukwini zakhe akayiphekeli indoda, akahlangani nendoda. So that's why abantu abadala bebenza ithembu, uyenzela ukuthi mawumama mawungakahlambuluki awudibani nendoda, noma ubaba uba nesikhathi sakhe, indlu yakhe lalala khona ayi-one, aye ngokuyovakasha ebafazini. I know ukuthi iyadida ngoba niphila kulo mhlaba wenu wamanje wesilungu, kodwa kwakwenziwa njalo. Mawuhamba nomnono ohambisana namakhehla, most of the time labomkhulu yilabomkhulu bekade bashade isithembu, abakade ba-pure. Remember, ngesintu mawumuntu wesimame awumphekeli, awupheki, awusondeli embizeni usey'nsukwini. Kodwa esikhathini samanje sithenga ukudla ema-restaurantini, sithenga ukudla kuphi, abantu basiphekela basey'nsukwini, sidla ukudla okungcolile, abantu bayabamba izambatho zokukhonza basemanzini, basey'nsukwini, abanye futhi baze bangene kwakhona emanzini basey'nsukwini. So izinto ezenzeka manje yizo ezidileya i-spirituality sethu ngesimo sikamona nje. Abantu besifazane angazi ukuthi bayithathele le nto ukuthi isithembu akusinto e-right, ngoba isithembu sasenzelwa lokho. Uma umama bowuthola isikhathi sakho sokuthi uphole, and then ubaba akhona ukulekelelwa umuntu wesifazane, and then meanwhile wena usaphola noma usey'nsukwini zakho. So amakhehla okuwumnono, amakhehla abakade anesithembu, amakhehla amadala apure. Umnono-ke loyo, umnono okuthola emanzini. And then-ke kube nabo-ke abantwana ebaphuphuma, umnono-ke loyo. And then sithola amandawe, njengoba ngishilo ukuthi amandawe umoya olidwa yizalukwazi, and aphinde ahambisane ney'thunywa. Kushuthi lezalukwazi lezi zilidwa amakhehla ngale muva, kushuthi yizalukwazi ezihamba ney'thunywa ezilidwa ngamakhehla ngale muva. Laba bezayo kuwe bese bakuphathele ukuthi kumele ugcoke ijazi elimhlophe, bakuphathele amathusi, bakuphathele izambatho zakho ezimhlophe zobukhosi, okusho ukuthi vele wena uyingane yamanzi. Kodwa abantu ababusa phambili kuwo wonke umnono yizalukwazi eziba upfront, kodwa zilawulwa amakhehla emuva. That's why masikuphothula abantu basekhaya sicale siphothule umndawe before siphakamise amakhosi, ngoba amakhosi sokuyiwo lamakhehla alanda isimo sikamoya kaNzunza noma kaNkanyamba or inkosana kanjalo. Kodwa abantu abahamba phambili most of the time amandawe kuba izalukwazi, but nabo abazenzeli, they take instructions from amakhehla ngale muva, amakhehla apure. And then izalukwazi zihamba nomnono opure. Moshonelwa abantwana baphuphuma, normally labo bantwana labo banakekelwa amandawe wakho, yilezo zalukwazi zakho ezihlala emanzini, amandawe wakho-ke lokho. And then sesiyothola amajaji. Amajaji umoya omkhulu okulidela kuNzunza, and nawo ubuswa amakhehla. Amajaji umoya omkhulu olida uNzunza obuswa amakhehla. Normally mawunesimo sokuthi sobona amajaji, normally banokukhiphela amaphupho
wegolide or isilvenini or ini phansi kwamanzi, noma uthi uyaphupha uphuphe kunamathusi, into ey'shayinayo nje phansi kwamanzi, yabo into ezinjalo. Amajaji lawo, noma labantu aholwa amakhehla, yila bantu abathatha i-decision. Let's say wena uyingane ophethe isikhwama awusihambisi kahle, amajaji asuke asondele kuwena, it's either vele ayakuqhumanisa ukuthi vele soyashona bakumukise namanzi, noma bakubulale, ube umuntu ophathwa ama-kidney, ube umuntu ophathwa i-cancer, abanye ama-gallstone, womb cancer, yonke lento le. Amajaji athatha lezo y'nqumo lezo zokuthi mhlawumbe unesimo somsebenzi, umuntu ongathanda ukulalela ukuthi uthathe i-calling yakho, noma wena uzenzela umathanda, kuba yiwo-ke amajaji. Kushuthi uyalizwa le gama lithi jaji. Nalana la kule land esiphila kuyo kuba nejaji ekhoti ethatha iy'ncumo ngempilo yakho. Nakhona emanzini amajaji abakhona, yila wathatha ama-decisions, and mawasawabekile ama-decisions, regardless ukuthi ithonga lakho liyakhala noma lenzani, there's nothing that they can do. If maybe kuhlele ukuthi uzomuka namanzi, bazokuthatha namanzi. If kuhlele ukuthi vele uzohamba nge-cancer or ama-kidney or yini or uba-crippled, amajaji lawo. Ungakhohlwa ukuthi abantu abadala uma unamakhosi banokukubonisa izibonakaliso usesemncane, mhlambe bakuyeke ukuthi ukukhulakhula kwabanye ukuthi ube matured, bese wena ulokhu uyidelay le process. That's why ngibona abantu abaningi ngiyazi ukuthi amajaji, okay, yes, umndawo ngiyazi ukuthi it's a gateway eyamakhosi. Wonke umuntu onesimo samakhosi ucala alungise umndawo ngoba umndawo uyahlupha. Kodwa-ke abantu abathatha i-decision ukuthi manje it's either they punish you or not, kusuke kuyiwo amajaji. Kodwa wona-ke futhi amajaji anesihle futhi ebeza naso. Makube ubalalela abantu abadala, wenza lokhu abakucele kona ukuthi ukwenze, yiwo-ke amajaji aqhumanisa nayo UNzuza. Ngoba esikhathini esiningi uphupha imali, amagolide, yabona bakuphathela amagolide phansi, amathusi asilva, agold, uphupha zonke lezi zinto. Kusho ukuthi vele sokuyisiteji sokuthi manje sowusondele ukuthi uyo-initiate, uyolanda umoya kaNzuza. Umoya kaNzuza akusinyoka, umoya kaNzuza umoya oyingcwele, umoya kaNzuza umoya oyingcwele. UNzuza it's God himself. Ayikho lento ukuthi UNzuza inyoka, it's a serpent, ayikho. That's why nithwaliswa la ngaphandle, ngoba nonke nazi ukuthi UNzuza it's a serpent. No, UNzuza ma umlanda ngokamoya. Noma sikuthathisa UNzuza wakho uma usucedile ukuphakamisa amakhosi, ayisho ucala uhambe iladu, uhlambulule zonke ithunya zakho, umlozi wasemanzini, umlozi wasentabeni, yonke lento lena. Bese mawuceda uhlambulula ithonga lakho, uyaligeza liphakame kuwe, ihlane, ithunya zasehlane, imimoya yasehlane, amakhehla wasentabeni, wasolwandle, yonke into, uhambe lezo y'gaba lezo, amakhosi waphezulu, amakhosi asemanzini. Bese mawuceda-ke sokufika isikhathi sokuthi manje umuntu esekuphothulela umndawo, njengoba ngishilo ukuthi umndawo kusuke kuyiwo amakhehla abusayo, athumela lezalukwazi ngaphambili ukuthi ucale iprocess yamanzi. Bese mawuceda-ke ukuthi sikuphothulela umndawo, sokuza wona amakhehla wakho, ngoba amakhehla wakho yiwo ahambisana namajaji akulethela isimo umoya kaNzuza ukuthi ucebe nawo. Vele amaphupho akhona uzobona uma sekusondela isikhathi, let's say vele soyinyanga unesigodlo, soyalapha yonke into, noma umfundisi uyawenza umsebenzi kaJehova. Isikhathi sakaNzuza uzobona ngokuthi sokuza amajaji. Amajaji wakhona yilawa akukhombisa umcebo, amagold, uzophupha amagold, udayiva phansi kwamanzi, ugcwele isilva. Sokusuke kuyisikhathi-ke sokuthi manje sokumele uthole umuntu ozokulekelela oyokuthathela umoya kaNzuza. That's why ngithi uma umntwana wamakhosi, regardless ukuthi uyinyanga noma umfundisi, uba umuntu ozithobile, umuntu ophansi, umuntu ongathandi ukuchayina. Akekho umntana kaNzuza opekisayo, oshayinayo. Normally abantu abazithobile, abantu abaphansi, abantu abamesabayo uJehova, like you respect, either umuntu omncane or omdala, you respect, uyazotha, awuzikhukhumezi ma umntwana kaNzuza, uba nomoya ophansi. Ngoba ma uzikhukhumeza, you are delaying yourself, you are delaying your process, ngoba there's amajaji emanzini. Amajaji anokukudileya ngamabomu,
And uma kube vele wena umuntu ozikhukhumeza kakhulu, amajaji can take a decision. That's why abanye abantu bakhula batshelwa ukuthi banesimo sikamoya kaNzunza, but umoya wakhona uhlala ungakabi ready esimeni sawo. Baze baguga abanye umuntu azagulela ukufa, azibuza ukuthi ngoba uyenze yonke into kwenzenjani, kusuke kuyijaji manje ele kwahlulelayo ngenxa yesimo sakho sokuyiphatha emhlabeni. So ngi-highlight-ile la ukuthi amakhosi aney'gaba eziningi, kunamabutho ahambisana nabo abalozi. Abalozi ba-divided into two. Amakhehla abusa abalozi. Okay, ithi a-divided into two abalozi. Kunezalukwazi zabalozi ezihamba eziyithunya, umoya oyingcwele, bese kube nedlozi. And umlozi makeza ayidlozi usuke ahamba namabutho, and lawo mabutho lawo aphethwe yini? Amakhehla. So ihamba kanjalo imfihlo yamanzi, ukujula kwamanzi, bantwana basekhaya. Umnguni uyawuthola emanzini, umnguni ukhona emanzini. Umnguni usuke mawumbona nokubona ikhehla elidala eliseligugile ligcoke imvunulo, like umuntu afake the leopard skin ini ezesimeni samanzi, kusuke kuwumnguni. Nawo-ke abantu abakutshengisayo ukuthi sokuyisikhathi sokuthi uhambe uyophothola umndawo wakho, so that uzokhona ukuphakamisa amakhehla wakho, amakhosi. Amakhosi, amakhehla yiwo akuzela ngesimo sikaNzunza. INzunza, umoya kaNzunza, remember ukuthi uNkulunkulu washo naye ukuthi I'm gonna bless you through your parents. That's why yiwo amakhehla akulethela umoya wani? kaNzunza. Angeke uzitholele uNzunza nje uye emanzini. There are processes ozilandelayo. There are processes okumele uzilandele uzofika esigabeni sokuthi uphakamisa ini? Amakhosi esimeni sakho. Ucala ungene kule nto esiyibiza ukuthi iladi, uyenze yonke imimoya, uyihlambulule idlozi, ususe amanzi amnyama, ususe konke lokungcola okungatholakala kukhona ethongweni nakuwe, ngoba since you were born le nale udata la nabantu abangageza abangayihlambululi aba-abhothile yonke lento. So ucala uzikline wena, ukline idlozi lakho, ukline isigodlo sakho samathonga, uyenze konke lokhu, uphakamisa abomlozi entabeni, amabutho, ulungisele konke abalozi basemanzini, ulungisele imimoya yasehlane, imimoya yasolwandle. Bese masucede yonke lento leyo, sikhane kucala isigaba samakhosi, bese sokuvela-ke izalukwazi eziphushwa amakhehla ukuthi sekuphothulela umndawo, bese siphakamisa amakhosi. Mase siceda-ke ukuphakamisa amakhosi, sokuza amajaji-ke manje a-check ukuthi i-process yakho ihamba kahle, usebenza kahle emsebenzini wakho abakunike wona. Makube umfundisi uliphethe kahle ibandla na, kube umelaphi wendabuko usebenza kahle na, awuthwali, awubangcolisi, awurobhi abantu, awuhlukumezi abantu. Bese kube amajaji a-decide-ayo eza ne-decision. Sewakhuluma nawo-ke amakhehla ukuthi it's either bayakunika umoya kaNzunza noma vele they cut into ezinjalo. So injalo abantwana basekhaya, ngisazochubeka nginabe ngokujula kwamakhosi nangenjulo yamanzi. Ngisazophinda nginabe. I think next time ngizazama ukuphatha amakhosi waphezulu, ngoba nje bangishilo ukuthi kunabanisi bemvula. Ngasho nokuthi uNzunza ukhona emanzini, ukhona futhi naphezulu. Ngizozama next time ukuthi uNkulunkulu makangibusisile sike sijule siye nalapho. Amakhosi amakhulu, khanya lilisedi ndawo. uNkulunkulu abe nani.